Sanibonani bhuti Mbuso nabalandeli beMbuso CTM TV. Ngithi ake ngiphinde ngiqhamuke la. Abanye benu bazongikhumbula ngike ngezwa lana nodaba lwami engalibeka esithibeni lapho ngabamba unkosikazi wami efake indoda emzini wami. Ngabona ke mina mangifika ebusuku ngabo 12 ziya ku1 ngibona amajazi amakhondomi ayesebenzile okwavela ngokusobala ukuthi lo muntu lo owayemfakile ishende lakhe ngathi mangifika kushuthi wayesanda ukulikhipha ngoba amajazi wona lawaya engawathola endlini phasi kombhede ngawathola esase fresh. Engicabanga ukuthi unkosikazi yena wayezimisele ngokuthi uzowalahla mhlambe ekseni ngoba nami ngafika endlini ngizomisile ngingamazisanga ukuthi ngiyabuya. Ngiyacabanga ukuthi abantu abaningi nabalandeli basalikhumbula lona lolu daba lolu. Into ke eyenzeka uyingane zawethu ngahamba emva ukubona lento le wazise kunengane encane engilayo ezina 3 months njengamanje. Okwathi makwenzeka lesigameko ngabona kukuhle ukuthi angihambe ngiyokwenza iDNA ngoba lona angisamethembi lo enginaye nanokuthi ngakube yona ingane le ngakube yami yini. Hayi bafowethu ngahamba ke ngayenza iDNA. Ngiyacabanga ukuthi nonke nike nayizwa iupdate yami okuyivideo engike ngayikhipha elandela lena. Okwathi ke mangaba ngifika phayana bakunikeza isikhathi esangesonto kuya emasontweni amabili ukuthi mabe ngifonela kwakulo sine kulesonto leli esidlula kulona okusho ukuthi bangitshela ukuthi ama result esi-ready. Ngase ke ngithatha ke yena lo wakwami esaya ngolwesihlanu ke ngane ngamthatha saya ngolwesihlanu njengoba bona bakwazi bangifonele ngolosine bengitshela ukuthi imiphumela isi-right. Unkosikazi ke yena wayengafisi ukuthi siye phaya ingangiba ayikho inhlamba engizange ngithole esuka kuyena ethi ngize ngiyokwenza iDNA le ingoba naku ngamithembi yini. Vele mina ngokwezinto esengizibonile ngase ngivele sengingasamethembi futhi ngifuna ukwazi ukuthi yona ngaba lengane lena eyamini mangaba sengithole izinto ezinjenganalezi. Hayi ke bafowethu ke mangaba nje ngingagibela kulona udaba engithuka ke enjalo kodwa ke kwaphoqeleka ukuthi esigcine sambile engawulwesihlanu ngoba nje even asendlini wayibamba iyeka masisilungiselele ukuya khona pha. Ngicabanga ba endlini sathatha isikhathi esilinganiselwa kwi-hour kuya ngaphezulu kufakthwa sesihambile okushuthi waba nama delays amaningi nakhona engingawaqondi. Hayi ke ngane zakwethu shuthi sihambe
siyofikelela la sasiyenza khona eMaritzburg. Sifike bafowethu sihlaliswe phansi siyalwe kwenziwe nje wonke nje okwenziwayo mengaba kuphuma ama results. Bafowethu nganginovalo olwalunzima. Uyazi into mangaba ungafisi ukuba kube yile wena oyicingayo ujuluka ngisho ilanga lingekho kubanda. Ngangijulukile ke bafowethu ngikhona phana ubona ba nomzimba uyaqhaqhazela. Hayi ushuthi ke basinikeze ke imphumela basikhombise phana kuma paternity wavela phana kuma ilokhuzani fake vele phana maternally nelele yamadoda bese kuzoba ingane ama meshes. Asichazele kudokotela ukuthi hayi nangu ama results nangu lokhuzana umama nangu ubaba uyibona abazokwenza iDNA ama meshes wabo nangu ngala ama DNA wabo. Okushuthi ke bathandi nabalandeli bembuso kwathi engakasitsheli mangaba ngibona amabhazi we-DNA awami nawengane ngase ngibona ukuthi cha khona ungahambi kahle. Nangembala ke ngane zakwethu ingane akuyona yami. Akuyona bafowethu ingane yami. Kushuthi unkosikazi njengoba nje ngangimbamba wayengayiqali lento njenganomuntu futhi ophina hambe emakhaya ungahlali isikhathi eside okushuthi nje kahle bokumuntu wakhe nje lo. Shuthi mina bengifana njenganebambisa mayikwazi ukuthi azathole ingane naye. Bafowethu yazi ngajuluka ngangazazi ukuthi ngingathini ukuthi ngendlela nje ikhanda lami lalicinene ngayo ngangithi ngiyothi ngibuya ngikwazi uba nginikeze ifeedback or i-update ngohambo lwami ngawo luhlalo ntambama. Kodwa ke ikhanda lami laphithana kakhulu kwanyanzeleka ukuthi angiqale ngithi ukuhlisa umoya ngikhokhe igazi ngibe right ngithola amandla ukuthi ngiphinde nginibikele njengoba nganginibikelile. Bafowethu ke ingane akuyiyona yami. Ngiyasola ukuthi wona lamajaza ayisebenzile phayana kulobo makoti wakwami ukuthi uyena uyise wengane. Kodwa ke lokho ke angisahlangene nakho. Yena uyalazi iqiniso futhi uyamazi ubaba wengane yangempela. Kwabanzima ke phana ke mangaba sokuphume wona ama results ephikisa ethi arongo. Esho yonke ke into ingangiba sathi noba sibuya wayeloko nje engichaphile ebuza uthi njengoba bethi akuyona eyami lengane mina ngithini. Ngamtshela ke mina ukuthi mengaba ingane kuthiwa akuyona eyami ngeke ilaboratory iqambe amanga, ngeke ama test aqambe amanga njengoba beshilo ukuthi ingane akuyona yami. Akuyona yami. Mhlambe uba iDNA sasiyenze ngingawatholanga lamajazi lawaya
ngangakwazi bangiye kwenye indawo futhi ngiyophinda yona i-DNA. Kodwa ngoba ngawabona amajazi akubeka ngokusobala ukuthi hayi akumele ngiphinde ngiyokwenza yenye i-DNA kwenye indawo ukuprova nokuqinisekisa ukuthi ingane yami. Inkinga ke engike ngabhekana nayo ngoba phela sinomuzi. Njengoba ke sinomuzi kwangiphoqa ukuthi ngimgoduse ngibikele nabakubo ukuthi ngimgodusa nje kungasiphi isizathu. Wabhelita ke endlini engafuni ukuhamba. Wathi uzongifaka umthetho. Mind you ukuthi lo muzi lo owami okanye uwethu ngoba behlala sobabili ngawakha ngingakamthathi. Ngangingamzeki ngiwakha lo muzi. Yena ufike nje umuzi uso right. Lo manje uthi mina anginalilungelo ukuthi ngimxoshe kuwona. And anginayo enye ingane ngaphandle kwale na 3 months. Lokuvele futhi ukuthi akuyona yami. So utheke mangaba ke hamba ngoba kwakhona izinto oyazi-eda endlini ulwa ayifice ikhona. Waziqukula zonke ke lezo zinto lezo wahamba nazo. Noma ke inhliziyo kona izange ibe enhle ngoba phela amandla ami yena ubengasebenzi. Umina umuntu obefaka imali kodwa ke wathi ezakhe uhamba nazo futhi nawo lo mzi lo usazobuya kuwona uyophuma mina usazongifaka nje abomthetho. So injalo ke bathandi nabalandeli bakambuso ukuthi cha ingane akuyona iyami futhi ngiyasola ukuthi ngaba iyalo lelashende leli engacishe ngalibhaqa engathola amajazi esana kusebenza endlini yami ngaphasi kombhedi wami. Okushuthi vele yena umuntu ofaka wona amadoda endlini yami or ufaka indoda endlini yami emzini wami. Injalo ke indaba namanje ngisaphithayene ikhanda. Ngisathatha ngiyabeka ngoba umthetho unendlela owenza ngayo okusengenzeka ukuthi ngingazigcina nami mhlawumbe sengiba stranded sengingasinawo umuzi kuthiwe mina angiphumi mangaba ngimxosha mhlawumbe ngiyobheka enye indawo. Ngiyobheka enye indawo. Nakho lokho ke ngikulindele ukuthi kusengenzeka ngokwenkulumo zakhe kodwa ke sokuyoba inkantolo ke eyochaza futhi neyothatha ke isinqumo ukuthi umzi lo wami engawekha engakafiki iyomkhipha yini mina kuyena kuwona. Ngoba mina engiqinisekisile ngakho ukuthi ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngihlale mina naye. Ngeke ngize ngikwazi ukuba ngihlale mina naye uma ngaba ithi inkantolo manga impela egcinekile wawuvula icala lelo ngokusho kwakhe ingikhiphe endlini or ithi asihlale siwabili ngisebenzile inkamera naye sebenzile inkamera. Hayi ngiyomshiya mina. Ngiyomane ngilale ephayiphini ukunokuthi ngihlale naye endlini. Ngiyomane nje ngiphume ngibheke ukuthi ngihlalaphi okunoba ngiphinde ngibe naye. Bafowethu ziningi izinto ezenzakalayo thina singekho sithi sizama amasenti sizama basupport bona labantu kodwa egcineni bagcine bengayiboni imizamo yethu basethule isithunzi.
ebantwini. Yabona manje kunzima ngisho ukuphuma la endlini. Ngiyathatha ngiyabeka, angazi nabantu ngathi bayangihleka. Umuntu ke vele ngeke uze ungabi nabo abantu abangeke baze bakuthande. Bazoba khona abantu abangazi ukuthanda, abanye uzothola ukuthi awubazi, abanye uthola ukuthi uyabazi. Nje bafowethu, ngikhubekile mani emoyeni, ngikhubekile kakhulu. Kodwa ke bengithi nje ake nginilandisele ngohambo lwami lokuyokwenza i-DNA nengane bengizitshela ukuthi yami. Naye lo muntu engangimthathile ngamfaka endlini ngizomenza unkosikazi wami, kanti ngifaka inyoka endlini. Ngithatha ibhola labafana ngilifaka endlini. Bafowethu, injalo indaba. Hey.